iplatform yokuthi basibize sizokhuluma ukuthi uNkulunkulu ufuna. Ala ngitshela bazalwane, njengoba khuluma la, ikhuluma izwi likaNkulunkulu, asikhuluma izwi labantu. Wena wasekuseni ngomgibelo bathi izwi labantu. Ukulalela kanjani izwi labantu khona kaNkulunkulu? Awuke bayakela ukuthi izwi labo akusile likaNkulunkulu, babophela abantu bayabafasela entweni esibadilasayo nesibabulala. Malibonga igama likaJesu. Malibonga igama leNkosi. Indaba inombuso kaNkulunkulu. I'm speaking, ngikhuluma kamnandi uma ngikhuluma la, ngikhuluma endaweni efanele ngoba ngikhuluma kubantu becebo likaNkulunkulu, ibandla. Ngoba akuzolandela la ukuthi sikhulume ukuthi ibandla likaNkulunkulu ubhekene kuNkulunkulu yini ofanele liyenze kuze umbuso kaNkulunkulu udlingange, kuze umbuso kaNkulunkulu uexcele, kuze umbuso kaNkulunkulu uvelele. Amen. Ngitshela sana. Only two kingdoms like Hlabeni. Yeah. Akekho ukuthi mina neutral. Mawungekho kukaNkulunkulu. Lo ungena ngoJesu kuthi uwo. Mawungekho lapho automatically. Ukuloka Sathane. Phela akhona noma ngabe wenza lutho olenzayo wena mhlawumbe lenza ukuthi uadvance umbuso kaSathane. Bakhona namavila nala isikhulwa khona. Angenzi lutho ukuthi umbuso kaNkulunkulu advance. So ndawo zombili bakhona kanjalo. Nalani basabani ngitshela. Ngitshela basabani. uSathane, the devil, uye owayo yonke lemibusanyana ekhona, zonke lezi indlela ezikhona abantu abayisebenzisayo ukuphila emhlabeni, uyena umnikazi wazo. Lezo bazalwane siningi khona ningazazi. Amen. Ayiniyazi khona abandisa bemshanyeni, niyazi ukuthi khona abaginqa imoto, niyazi ukuthi khona abaphuza igazi, niyazi khona benza ini nani uyizindlela eziningi, because usemkhankasweni yena abadlali ene nabashwele bombuso wakhe njengoba uyazi bashwele ene uSathane umbuso ushwele ngokuthusa, ushwele ngovalo. Lethayo masutshela umuntu ngogwakho ukuflathela abantu baflathele ubuyela ushesha ufuna inkomo ushesha yoshweleza ufuna imbuzi ushesha ngoba unovalo. Amen. Now akisibuyeni bazalwane sifuna ukuqeda ngoba nesikhathi mhlawumbe sesihambile. Akisibuyeni bazalwane sithi ubuka lapho. Hayi bazalwane sengiyashaya ke manje, ngishaya izinto ezirong ebandleni. Usashaya ezirong kuphi? Ebandleni. Usebazalwane. Le tendency yokuthi ebandleni kaNkulunkulu ukhulunywa ngezibusiso, khulunywa ngezibusiso. It's a wrong preaching and teaching. Hey, asinqakisi. Abantu kube ngathi babeze endlini kaNkulunkulu besa because of blessings. Abantu babeze endlini kaNkulunkulu besa because of miracles. It tells you ukuthi kunamaqili azi ukuthi azobabamba kanjani abantu. It tells you ukuthi kunabantu abangazi ukuthi yini ofanele inikezwe abantu, ifundiswe abantu ukuze abantu baphile nga blessings. Kungabi into abahamba kuyoyilanda emasontweni. Hey. Plant a seed. Hey. Yebo befundisa abaphenduka inyanga. Sebebiza abantu baphihlize amakhamba. Eyiqalekiso amakhamba ezinto zakini. Babiza abantu babiza wasa nomhlabathi uphamba wasempambaneni zendlela. Wo.
ngibuya khona lapho yithi sasenza lokho sihamba kulo mbuso ngokungazi and benza lokho because bayazi kahle ukuthi masibabisa kanje vele abantu babanjwe nezinto zombuso obumnyama banethemba lokuthi baleza kithi bapromisa lokudalo bazokhululeka kanti uzocindezelwa ngoku uzocindezelwa uzovalwa amehlo uzokwenziwa impumputho before ngiqhubeka ke sizwe ukuthi uNkulunkulu bakhulula kanjani abantu awufunda baHubo 1:07 verse 20 la kulezo indlela ke ukuthi yini ezokukhulula awakhulula amakhamba phakathi ayakhulula umhlabathi osempabano zendlela ayakhulula umhlabathi osebaleni kwakho la ukuthi bafuna nje uze nemali uzofaka imali bacele bona silima ndini badli imali yakho angisho kuwe mzalwane ukuthi silima ngisho umuntu ophuphuthela izinto angisho mina but ngikhuluma kanje ngamabomu because yabona isilonda mawusifuna usilapha usenzenjani esizulu kimi lonke uqweqwe lo khona ezinye izinto oyifumana ngesankahlu ngoba khona ezinye izinto uyikhiphe soft Abang 107 verse 20 wathuma izwi lakhe wabaphilisa wabakhulula emathuneni abo wathuma izwi uNkulunkulu wathuma izwi lakhe wabaphilisa ngoba akuthola izwi nje uhleze efeni uhleze entweni zokufa uthi izwi lizokhulula entweni zokufa lizokhulula emathuneni akho lizokhulula ingcindezeli zakho lana ukuthi abantu bahleze emathuneni bacabanga ukuthi impumelelo ngenhlanhla isemathuneni abantu bahlonipha umuntu ongasekho udlula bahlonipha usaphila bacabanga ukuthi khona bazolithola kuwe ngokungasekho khona manje usunawo ngokungasekho because bafuna ukubafasela lapho ugilazeke ubesigcina esibheka impumelelo nesizwe siyithole ndawo noma siyithola impumelelo ezokusesibhobhoyini God spoke the words, be healed, and we were healed, delivered from death's door. Sometimes ukhulume elishaya kamnandi, but this time ngoba mina ngihambisana nami, I don't say your Bible is wrong, but mina ngihambisana nami kodwa lishayo la. Amen. But liyenze yalula yabona. Sukela yenza kanjani? Ya simplify kuyabalula kakhulu. It's good for when to understand. Ngokuthi nomuntu neBhayibheli lakhe alizwa kangcono neversion yakhe ayizwa futhi kuhle lokho. If uzwa good news kangcono sibisayo. If uzwa King James kangcono sibisayo. If uzwa NIV kangcono sibisayo. Alikho wrong. Amen. Ngicela sifunde elinye ke la kumhlala nokulichaza sisibhekile izolithina. Sina nokulichaza ngoba kimi lizima lesinda kimi kuwe lulu. He amplified it. He sent forth his word and heals them and rescues them from the pits and destruction. He sent forth his word and healed them. And rescued them from the pits and destruction. From the pits and destruction. Amen bazalwane. So lezi zinto uNkulunkulu zaNkulunkulu njengoba ngikhuluma kanje lizokhulula wena from the pit. Lizokhulula wena from destruction because there is nothing else oyithola kulezi zinto except destruction. Hallelujah. Ake ngitsheleni bazalwane. Lezinto siyababopha abantu. Siyababopha ini? Zimbopha umuntu ngendlela yokuthi uyazalwa. Mayezalwa simkhopha back emuva. Kukhokho le. Emuva. Akuphila impilo according ukhokho. Ukhokho bayiphila le into bayitransfera ayilethe abantwana bakhe. Nabantwana bakhe bayitransfera to another generation. Nabanye bayitransfera to another generation until sizofika kuwe.
phila impilo yamasiko yezindlela noma eyimiso zikakhokho wethu. So ngamanye amagama ufana nomuntu wena ongaka-exist emhlabeni. Because you don't live your life, you live the life of your ancestors. Angazi mana ngizwe. Ayenza lento ibe lula mhlambe khona nizoyibona. Uyabona nje? Kama uza lapho mfana wami. Gijima. Wake up. Nabona le ngane. Angifuni ngenze isigqili. Kusuka. Nayibona le ngane. Nayibona ukuthi iphila kuziphi ikhathi. Le ngane. But uma ingaya kwamanye amasonto. Iye kwabanye abafundisi. Bazoyibuyisela emuva ekhathini zokhokho naba bangabazi. Bazokutshela umfana wami ayikho impilo ukuguqa sithandaza ungekho. Ayikho impilo uNondo. Ayibuyisela impilo yomuntu emuva. Back. Kade ngibuka indlu yoxhaso lapha eyakhiwe ngesikhathi samanje ayinhle iyahlola. Kodwa uma sebefikile befuna ukumisa le imiso zabo, bafuna ukukhipha ingane endlini engcono, ayisendlini endlini obona ukuthi eyokuhlala vele iyona lesakayigonzayo. Tell me ngane le bayishona ngoba yenzela mina sofanele naye ukuze iphumelele ngoba ithembelela kimi sofanele ingakhela yakhe uRondo la ngibeka khona mina kodwa impilo izothuthuka nini phambili izohlala nini lengane kumasaba izohlala nini lengane States izohlala nini lengane kuma big house ngoba umqondo ufasiwe uboshwe izinto zasemuva zokhokho umuntu akakwazi ukuphila impilo yakhe manje noma ungabona nje beshadisa abantu asebangasekho sebefile. Because when yakhe impilo izophumelela engashadanga ugogo wakho nomkhulu wakho engashadanga umama wakho nokwakho awukaqala uphila yakhe impilo yoshada nini wena shashadisa abantu abafana beshadanga mhlawumbe bengafuni kodwa inkinga yini isisekelo abakhele phezu kwaso bamele ukwenza ngoba isisekelo esi-wrong abakhele phezu kwaso futhi uma bengakwenzi kuleso sisekelo sabo sasesifokweni abembazana babengakwenzi bazohlupheka. Amen. Phela ithemba lakho lila isisekelo sakho sikhona khona. Amen. Ngibonga igama likaJesu. Amen. So ngikhuluma into enye indaba ngayishiya kalula. Ngiyazi ukuthi izongiqhatha nabantu ngoba ngiyishiya